uyangishaya mfethu straight, hayi ukuthi ungishaya kwenye uyangishaya straight. Manje angikwazi ukuthi uyombopha emaphoyiseni, mina ngemaphoyiseni kuthiwani ngiyohleka kwaphethwa ngisiyo sendoda mina ngishaya umfazi. Ke ngaqala lapho kuba ukudla kwenduku mfethu. Hey mfethu mina nemini ibusuku nemini mina ngisibambamba. Azi mephuma kodakwa mfethu abuyele mina. Cabanga ngichazelile ukuthi umsebenzi wangiphelela. Understand? Umsebenzi wangiphelela, otherwise vele ngase inhlelo ezizothi lo ngimthatha ngihambe ngiyomlobola kwaphela umsebenzi. Yini ke mina funa ngiyenze? Shuthi iphutha lami ukuthi kwaphela umsebenzi. Ingakho nesebheva kanje. Ingakho sengishaya ngathi isilima sakhe. Ngithi mina ebandleni abazi kodwa ukuthi senzani mina nawe. Ebandleni abazi nje hlobo. Emawethisi. Angisile futhi ekhanda. Lezi zinto ozenzayo nalezi zinto oyikhulumayo khombisa ukuthi awusile ekhanda. Kumanje uyazigqaja, usigqaja ngento engasile, ngazi ukuthi ukufundele iphi lokho. Hello, sanibona. Unjabulo lo uKing. Welcome to another show with Vumani Film. Njalo ke niyazi ukuthi siyanithanda ke yona into ehlezi siphakamisa kakhulu futhi sihlezi izele ukuzosiza abantu la, so sivakashelwe ubaba la Baba Khumalo baba bese sibhalelile manje baba ke mina sengiyayazi inkinga yakho, bengicela ubaba ukuthi nje azazise abikele nabamena nababukeli lapho ukuthi uze ngani la ekhaya namhlanje. Ngiyabonga mfethu. Lo nikhuluma naye Baba Khumalo, ngihlala khona eMlazi. Mfethu nginenkinga la. Nginenkinga mfethu la. Ngihlushwa mfethu umfazi. Yabona mfethu uyangishaya. Ngathele mfethu manje inkinga lento enkonzweni ayaziwa la sikhonza khona, sengithule sithi isikhathi. Ngifihlile enkonzweni ngithi ngiyabekezela ngoba ngitshe sihlabule umuntu uzoshintsha lutho. Akashintshi mfethu, ngikhathele mfethu. Mfethu ubuya angiphekise mfethu la endlini. Kushuthi isono sami wona mfethu ukuthi ngasuke ngalahlelwa umsebenzi, ngimthembisa ukuthi ngizomshada. Ngalahlelwa umsebenzi kanti vele sesihlala ndawonye yabo. Siyathandana lana. Umuntu uyangishintshela manje esikhaleni ke manje umuntu uyangishaya umuntu manje ngizothina angikwazi ngisho lento ukisho ekhaya. Ngisho enkonzweni ngikwazi ukuthi uzohlisa njengendoda. Angikwazi mfethu ngihlumezekile. Ngiyacela mfethu ukuthi ningisize, ngifuna ukuhlukana naye. Manje nakafuna ukuhlukana nami. Ungitshela ukuthi yena angeke mina engamletha la. Ngenze njani ngempela serious? Ngeke kumele kushaya umfazi mina ngenxa ukuthi yena ayingeke mfethu ngikhathele mfethu. Emake ngizwa ukukhuluma indaba yokushaya, mhlambe ukushaya kuphi, like physical mekushaya. Bafu, awuyazi into lapha endlini. Bafu lo muntu uyashaya mfethu, uyezwa yini? Uyashaya mfethu, le muntu unamandla uyashaya. Uyangishaya mfethu straight. Hayi ukuthi ungishaya kwenye uyangishaya straight. Manje angikwazi ukuthi uyombopha emaphoyiseni, mina ngemaphoyiseni kuthiwani ngiyohleka kwaphethwa ngisiyo sendoda mina ngishaya umfazi. Ngeke ngikwazi. Ingakho mfethu ngiza ngabona ukuthi mangibhaleni ngoba sengithule sithi isikhathi leti yangihla. Uyabo? Uke emaphoyiseni kuyafana. Uyawazi amaphoyisa usanjani. Azongihleka athi into enjani shaya umfazi. Nami ngeke ngivuma vele lonto leyo. Kona uqinisile. Manje yonke lento iqala kanjani? Maqala nje ukuthi kuze kufike ekuthenini aza kubeka isandla. Kufike kanjani lapho? Mfethu mekuthiwa ngiyakuchazela. Futhi mfethu ngahlahla bokuqaleni izinto zazi right. Because angithi bengisebenza, ngimthole vele ngisebenza lo muntu. Ngi-right yabona nje na etokhona ihamba kahle. Yabo. Hayi kona ngifuna ungilandisele nje kahle. Suka kwayo. So kushuthi mfethu lo muntu ngamthola uyabona, kushuthi wayephuma kule ndawo zabo lezi zokucima ukoma yabo. Kushuthi mina ngihamba ngemoto mfethu ngahlala naye ngamlift yabo into njalo. So ngilifta lo sisi lona nje na siyaxoxa, hayi okay kwamnandi, kushuthi sazwana wona baba. Mesixoxa mfethu mina ke njengomuntu okhulwa ngiyakholwa ke mina uyabo. Ngisindisiwe. So uma sixoxa ke mfethu usisivele yena ngiyambona ukuthi vele yabo uphilela lempilo yakhe yabo akahlangana nokukholo. Futhi mfethu ngimtshela ngoJesu, ngimtshela ukuthi azini mfethu uJesu uyakuthanda yabo into enjalo, nje nawe ungashintsha ube umuntu oright yabo. Futhi nje inkulumo ethi ihambe sigcine sizwana. Futhi xoxeni kwethu ke futhi ngicine ngimthanda nami lo muntu yabo. Futhi lokho sixoxa ke ku WhatsApp, lo sixoxa kanjalo ke futhi naye abe umuntu okhombisa ukuthi hayi nawe uyangithanda yabo, angeke ungithambela, angeke ungithambele.
Sigcine-ke mfethu hayi ke into ethi sizwana-ke sengimembe nasenkonzweni yabo. Agcine afike enkonzweni-ke sizwane. Hayi kube mnandi nje yabona. Abumbuthu nje ngempela okhombisa ukuthi hayi yabo lento uyayithanda naye yabo. Kube kanjalo wona mfethu ugcine ngimtshelile ukuthi hayi ke mfethu ngifisa ukuthi yabo ngimshade abumakoti wami. Kusho ukuthi-ke indaba iyonakala ngokuthi vele sihambe siyohlala ndawonye. Yabo, savele sahlala ndawonye because mina ngihlala ngedwa ngiqashile. Kusho ukuthi ngavele nje ngamthatha sahlala ndawonye singakashadi. Yabo, sisalungisa indaba ukuthi vele ufuna sishade. Ngisaplana indaba ukuthi ufuna ngihambise amalobolo kubo. Yabo. Kwenzeke into-ke mfethu-ke nami mfethu engangaza ngiyiplan. Ngoba kwaphela umsebenzi, laphela itoho. Sesihlala ndawonye. Yaqala lapho ubafa indaba. Ngaqala lapho kuba ukudla kwenduku mfethu. Mfethu mina nemini ibusuku nemini mina ngisibambamba. Azi mephuma kodakwa mfethu abuyele mina. Cabanga. Lapho angikwazi ngisukutshela umakhelwane. Angikwazi ngisukutshela umakhelwane ukuthi mina la ngihleli kanjani because bazongihleka. Uma beza umsindo endlini basobe betshela ukuthi mina mhlawumbe engimshayayo kanti mina siweshawa. Sekushawa mina la. Ekhaya angikwazi ukubatshela. Enkonzweni ngizothini? Ngizothini ngithi ngishawa umfazi mina. Into enjani leyo, indoda enjani? Bazongibuka kanjani? Ngeke bangithathe serious. Kodwa manje ngabosi ngeke ayikho engizowenza ngizama imizamo. Ingakho futhi ngize ngabiza nina la. Ukuthi mhlawumbe nizama ukukhuluma naye angazi kanjani bafethu. Ningisize nje bafethu. Kodwa nje mina vele ngisamfuni ngiright bafethu. Ibhlungu bafethu ngihlelayo. Yebo sometimes angikwazi ukukhuluma ngayo bafu. Ngixolele mfethu. Mfethu uthi manje usibizile ukuthi asibe la. Sizozama ukuthi sikusize mfethu ukhona naye usitshena kwakho ukuthi simlande. Into engicela kuwena ukuthi siqale sethu ukuxoxisana nje. Kube nemibuzo engizokubuza yona then naye sobe sesiyamlanda simgaxa imibuzo sibone somlungisana. Njengamanje into engifuna ukuyizwa ngizwile ukuthi ade ungitshena ukuthi uhamba wamthola nje emgaqweni ephuma kuphuza. Mhlawumbe ubaba bebengekho yini abantu esontweni mhlamba zikho ongakhetha kona ukuthi ungaze uthathe umuntu okanje ngoba manje ambona ukuthi usekulethela inkinga lo muntu. Mfethu ngiyathemba na ukuthi uyi-understand mfethu nawe mfethu umuntu wesilisa. Uyazi mfethu ukuthi inhliziyo ayiphakela bafu. Nami mfethu ngabona intokazi mfethu ngakhungeka. Into mfethu engaza ngiyihlele njengoba ngisho nje vele nami mfethu ngokulindelekile vele fabe ngathatha umuntu osenkonzweni. Kodwa nawe mfethu uyazi inhliziyo ayiphakela. Ngayithola nami sengimthanda. Ngeke ngikwazi ukuyishintsha lonto bafu. Ngalandela nami inhliziyo yami. Otherwise vele kufanele ngabe ngathatha enkonzweni. Yabo. Yeah. Ngendlela engiyona. Kodwa kwenzeka kanjalo. Hayi angeke ngikuphikise lapho nephuzo. Manje ke nakho-ke sengikuzwa uthi useqhubeka ufika endlini ephuzile. Mhlambe beningakaze nilungise indaba yokuphuza kwakhe emva kokuthi usumfakile esontweni ngoba uke washo ukuthi ungenile esontweni wamema wagcine khona indaba yokuphuza ngalesikhathi engene esontweni iqhubekile still. Bafu, yabona yena mfethu ube umuntu othembisayo ukuthi uzoyeka. Ubelebele ethi hayi ngizoyeka. Kusho nami ngibe nethemba ukuthi okay yazi nizoyeka. Yabo ngoba phela ngiyamthanda bafu. Ekugcineni akulula ukuthi vele ngithi hayi yabo ngigive up again. So nabe ngisanethemba kuloko ngimncenge kuloko ngimnika isikhathi ukuthi okay yazini angimbekezelele uzoyeka. Hayi lutho mfethu yabo nje ngelilanga wathi efike edakwe bafo ngivula eminyango sabanga angisasabangani. Hayi bo umuntu akikhipha okaphe ebeleni. Cabanga lapho kangazi ukuthi mina uphathe okaphe lo muntu okutshela. Wakhipha umbese likhuzana ngisiyabamba lo mbese. Hayi bo lo muntu mfethu wangicwika kwadaba ushesa ngangigqokile. Ila engabona khona ukuthi yabona ke la ngeke. Abo la muntu uzofa ngempela phela efele emanyaleni entweni mfethu engayichaza ngithini ngizothini ngathini ebantwini ukuthi ngagwazwa umfazi. Uyabona? Hayi njengomuntu okholwayo nje. Akukho lula mfethu, akukho lula baba. Ilingo ifika ngendlela eningi. Ngiyacabanga ukuthi kwakuyisilingo lesi noma wena wawungabonanga kanjalo olandela inhliziyo yakho ukhombisa ukuthi nje bekuyisilingo bekusathana obekuthatha nje ekuyisa kwenye indawo. Nakho-ke kodwa-ke sila njengamanje and sizolungisa leyo nto. Usisi lo uneminyaka emingaki kona umndeni wakhe uyawazi senike naxhumana nomndeni. Hayi usisi nafuthi ngasho ngithini akamdala kakhulu ngoba imini ngimdala kunaye. Uyabo? Iminyaka yakhe nje ila ko 20 ba yabo. Umndeni wakhe mfethu ngingasho ukuthi umuntu engimaziyo kubo usisi wakhe kuphela. Uyena umuntu owake wangintroduce kuyena.
uyabo wena kuphela ngimaziyo emndenini bese ka introduce formally elokuza emndenini yabo kodwa sisi wakhe nje uyena umuntu esiqhuma nawe na sometimes nje yabo ukafike ezosivakashela uyena kuphela umuntu engathi ngimbone ngoba ukafike lapha kuthini manje naye mhlambe bongakazi ukuthi ukumbikela kancane ukuthi niyacabana nalomuntu endlini bafo ngingaqala kanjani ngingaqala ngithini nje ngithi ngitshela mfethu umuntu wesifazane uthi mina ngishawa omunye umuntu wesifazane ngibe ngiyindoda engibona njengosibara uzobe sengithatha kanjani obviously vela abose ngisiyo sendoda kona ya uyabo akulula mfethu kumtshela wena bafakaze kufike ekuthenini manje nicabana ufike kwa wena ufikele ukuthi umbeke isandla noma vele nje uyakunqoba hey mfethu ngoba phela yabo njengomuntu wesilisa kuyenzeka ubone ukuthi hayi nginamandla ungcono noma ngathiwa umsamshayanga umbamba umgweme ukuthi yena lokho ekulwisa mhlambe awukwazi ukuthi kuze kufike kulawo mandla lawo bafo inkinga yami mfethu la mfethu asikhuliswa ngokufana yabo so mina indlela engikhule ngayo umuntu wesifazane mfethu akabeki isandla ngikhulisa kanjalo so angikwazi ukushaya umuntu wesifazane mfethu yabo into enjalo so into engiyangizama ngiyangizama ukuzivikela uma engilwisa mhlawumbe ngimphushe noma into kanjalo mhlawumbe ngiphume kodwa angimbeki isandla ngoba manje angikhuliswanga kanjalo baba akumshaya umuntu wesifazane ngiyabonga mfethu ukuthi akukaze kuze kufike lapho futhi ngicabanga ukuthi uwenze kahle mfethu kwa ukuthi ufike la uzokhuluma nathi sizama ukukulungisela wenze kahle ungaze uthathe ezinye izinqumo kodwa ke inqumo izinto ezikanje ngiyakucela nangelinye ilanga bafunga bosaba because akuwena wedwa ngikhuluma nanabanye abantu besilisa bakhona lapho baningi abantu abanokusaba ukuthi epolice station amaphoyisa azohleka makuwukuthi ukhona oseke wahlekwa nani maphoyisa lapha iyekeni leyo nto kumele nazi ukuthi la isemhlabeni la izinto ziyenzeke nje masifika kunina suke sizofuna usizo akuyena wonke umuntu ofika lapho ngokuthi uyindoda unamandla anisize omunye umuntu njengoba esho ukuthi akhona amandla la kuyena inkinga manje ukuthi umuntu wesilisa and wakholiswa ngendlela eright ukuthi angabuyisela kumuntu wesimame so umuntu ufika lapha akwazi vele ukuthi uvela usukumlwisa into ozoyicabanga ukuthi uye emaphoyiseni so ke ukhona bafu usisi into engizokubuza yona nje manje ukuthi ngiyakubona ukuthi umuntu osabayo obungafisi lento ukuthi vele njengoba ubuze thina kanje sithina sisey'inkundleni zokuxhumana ubukwa eSouth Africa yonke angeke kube nankinga ukuthi le video izovela lento esikhulumayo izovela izokwaziwa mfethu ngoba manje ngiyalifuna usizo anginayo choice ngikhathele bafu ukuthi ibukwa ubani angisena ndaba as long as nje ngizophuma kule simo mfethu ngoba ngikhathele hayi kuyazwakala mfethu sokwenza njalo nami bengenzela ukuthi nje kube clear ukuthi njengobula yonke into izovela njengoba uthi omakhelwane nje kube nomsindo akekho yosekwaze waphuma mhlambe waze wafika wabona abekho nje abantu asebeke babona nje lento nje isayimfihlo nje yabona mfethu omakhelwane uyangisho ukuthi bake bezomsindo yabo kusho ukuthi njalo masixabana yabona suke sendlini vele akwenze ukuthi sibe seminyango kodwa manje omakhelwane bona into abayicabanga abacabanga ukuthi kusuke kushawa mina bacabanga ukuthi wena exactly amaphoyisa nje ngaleyo nto kona bakazi babize amaphoyisa yabo kodwa nje mfethu uyabona ukuthi noma sekuphelile manje umuntu ngishaya amahloni okuphuma endlini ngoba manje obvious bangibuka bacwa into eningi ngami ukuthi kusho ukuthi yabo mhlawumbe mina ngishaya umuntu esifazane kanti abazi bese ukuthi kushawa mina la uyabo ngisaba ngisho ukuphuma nje uma kusanda kwenzeka ingazi uzophendula ngithini ke manje ngoba manje bazongibuza ukuthi yini exactly funa ngichaze ke manje mina ngithini ngizothini kubona yabo so ngiyangiyithulele nje ngiyangiyithulele ngoba vele ekugcineni ayikho into engizoyenza because vele angifuni vele nami abantu abaningi bazokhola indaba zami yabo into enjalo ingakho vele ngiyithulele because vele ekugcineni nabo bayakhuluma cabanga ukuthi bafunga ngathini ngathi ube nenhlanhla ukuthi uqondane nokuthi present mina because manje vele umina isikakhulukazi ngibhekana nale indaba zodlame la so ngizokusiza kakhulu angeke ke silokho sipholisa amaseko mfowethu bengicela ukuthi ungilandele usisi uphathele nesihlalo la
Sawubona. Yebo, sawona. Unjani kodwa? Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyaphila. Unjabulo lo. uKing. Sikwivumani Films la. Sibizwa nangu bhuti. Sibizele indaba yakho sisi. Cabanga ukuthi uyamazi. Mhlawumbe usungayikhulumela ukuthi uyamazi, uzichaze nokuthi ubani. Ya, sawubona bhuti. Mina nguZandile wakwaDlomo. Ngiyamazi ubhuti lo. Sinqanda mathasami. Angazi ukuthi ubeke wathini kumina, kodwa nje umuntu engizwana naye impela. Oh. Sinqanda mathe sakho. Ni right. Right. Ayikho inkinga khona. Ayikho inkinga ekhona. Okay, ake sizwe yena ke akhulume nawe akutshene ukuthi usibizeleni la. Yini eyenza ukuthi nawe sikulande nibe la. Bengicela ukuthi umchazele ukuthi indaba la umbizeleni njengoba simlandile simletha la. Okay mfethu kushuthi njengoba ngishilo eqaleni mfethu. Usisi lo mfethu siyazwana. Usisi. Akanalo igama usisi. Ulungileke uZandile mfethu lo, ne? uZandile mfethu kushuthi mina naye siyathandana, yabo nje njalo. Satholana ngalendlela esatholana ngayo. Kodwa manje inkinga yakhe mfethu unesandla kakhulu sisi. Uma eseshaya amazamponjwana mfethu unaso isandla mfethu uyakuthanda ukungishaya kanti manje mfethu mina ngeke ngikwazi ukumphindiselela njengomuntu wesilisa. So manje ngifuna ukuthi ayeke lento leyo ukuthi angishaye njalo yena mabe edakiwe. Imake baba. Bengicela ukuthi lamazwi lawa siwaqondise kuyena manje ngoba usekhona sikhulume naye la ekhona. Ukuthi nje ungakhulumi ngathi uchazela mina. Khuluma naye umtshene inkinga yakho yonke akuzwe. Zandile. Yebo. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Yebo. Nami ngiyakuthanda nje siyathandana. Kodwa manje into engayithandi yilo wenzayo ukuthi njalo uma udakiwe wena ufika endlini ungilwisa. Imaki ungazi uqhubeke nje nenkulumo yakho ngiyayibona ukuthi ngathi iyakuda. Bunge mhlambe sikwazi ukuhlala endlini sixoxe kanti nje uzongibukisa nabantu nje la. Zandile ngihlezi. Baba manje lo. Ngihlezi Zandile ngikhuluma nawe awuzi. Awungiphendula ubhuti wakaba lona. Ubhuti mfethu ngibacelile ukuthi bazongisiza ngoba wena uma ngikhuluma nawe awufuni ukuzwa. Ngoba ungakwazi ukuxazulula inkinga. Awufuni ukuzwa wena nje akithi. Sontweni inkinga uyayixazulula ngithi. Ezasesontweni uyakwazi uyixazulula. Ezala. Zandile imani ngenze njani uma ngikhuluma nawe awungilaleli njalo awungilaleli kunaloko uyangilwisa ungishaya ubeka abanye abantu phambili abo if bekuthiwa ukwazi ukuthi sihlale endlini sixoxe lento kahle ngaba sikho la njengoba ubhizi ngikhulumisa nobhuti engabazi. Zandile kungakho ngixoxa nawe ngikutshela lento wenza ngiyicazile nje kungakho ngixoxa nawe angithi awuzwa wena awuhlangene hawu uyahlangana ngoba phela ubona njengoba sengifaka uyahlangana ubizwe mina ubhuti hayi bakahlangana ubhuti uyahlangana ngoba manje mabizile ubhuti umxoxe yonke into even okwenzeka ekamereni uyamxoxela ubhuti cha ungixoxele lokho wrong. Okay. Hawu Ubhuti yonke into eyenzakala phakathi kwami neyasekamereni uyamxoxela. Ima sisi ima Theba uzanele Zandile wena ubeka umuntu wesilisa isandla uyashaya wena. Angishayi bhuti. Hawu awushayi wena. Awushayi wena. Hayi ngisuke ngikuphaphamisa abakithi hayi. Angithi niyazi ukuthi umabe nishade kujimene ne-police station. Ingakho kulula ukuthi vele ungishaye nje. Ngikusuke ngikushayela zona lezi zinto. Ukuthi uyakwazi ukuthi ufike ume lapha ebandleni ukhuluma. Mase ngithi nami ngicela unginikeze imfanelo zami ngale awukwazi. Iziphi lemfanelo okhuluma ngazo? Ngaphinda kube yini? Iziphi imfanelo okhuluma ngazo? Iziphi lemfanelo oyidingayo? Njengenkonzo yasekamereni hawu bhuti wami ngabe ngiyadlala yabo nje mhlambe last time sigcina wangitshela ukuthi ufastile iphasika akumele sithintane menge ngathi ngiyamthinta nje hawu uyothandaza ke akanqena ukuthandaza from 12 kuze kusi ethandazile hayi ngoba uyathanda manje ufuna ngenze njani eshayo amen abangapheli imabafu eshayo amela abangapheli cha bafo uma ngifasile phela ngifasile uma ngifasile ngeke ngenze izinto zasezweni ngifasile uyazi ngiyakholwa wangithola ngikholwa cha ufasta ngeke ngenze izinto zasenkonzo izinto zasezweni ngifasile iphasika ladlula imake mama imayazi nayo ukuthi usesuke manje yabo uphakamela umo uphatheke kabuhlungu. Mama kodwa phela nawe angithi
uthe mawuqoma waqoma umuntu owaziyo ukuthi umuntu kaNkulunkulu lo, uyazi ukuthi bahambe babe nezikhathi la khona abafasta khona, bahambe bengamthinti umuntu wesimame, noma ngingasho ukuthi umuntu wesimame like nje ungayenzi inkonzo yasekamereni ngoba usathandaza, kusakhona izinto osayicela yonke leyo nto. Wena ngalesi sikhathi uyifaka kule nto kanti wawungazi yini ukuthi usifaka kwini? Hayi bo bhuti, 4 months wonke iphasika kunini ladlula iphasika njalo nje uyathandaza, njalo nje nabantu basesontweni. Mina akanginaki. Uyanginaka yini? Yabona check namhlanje imali ufuna ungitshela ukuthi njengoba ke sibhizi sixabana lana ungifake nobhuti engamazi nokuthi owakaba lapha esontweni abakutshelanga nje ukuthi yena mengabe usendlini nomuntu wesifazane nomuntu wako waphela mina nawe siyathandana. Mina abakutshelanga ukuthi yena iBhayibheli alivulwa uligcina le kubona ke esontweni, kodwa mase sendlini phela mase senza into zasendlini njengoba ngisho nje ukuthi vela usanginakile uyancisha. Okay, kulungileke. Uyafuna ukutshela iqiniso namhlanje? Ngilalele ngoba uyafuna ukulazi. Ngiyafuna vele. Zandile kahle njengoba vele ngibiza ibhuti la, bengifuna ukuthi bangitshele wena ukuthi vele kahle angisakuthandi. Awusangithandi? Yes. Caleni ungangithandi? Sithi lezi zinto zenzayo Eziphi izinto? engathandi. Njengoba umshaya. Exactly. Ingakho ngithi angisakufuni, ngicela vele siyeke. Yebo. Sathapha isibindi sokushaya. Ngiyaphika ukuthi ngiyakuthanda kodwa manje mfethu ngeke ngikwazi. Ngicela sihlukane kube ukuthi mina nawe asisahlangani. Uthando lelo mhlawumbe sekhona ongcono ozokwazi ukuthi umnike umnakekele. Ayikho ngcono. Ngoba phela mina shuthi phela ayikho ngcono. Akekho ngcono. Ayikho ngcono. Khona. Wayesizoxabana. Ubani? Ukuthi sengikhathele wena. Zandile ngikhathele wena. Ngikhathele ukuba ibhola. Imani futhi incane lento engixabanisayo ukushaya umuntu incane. Ngoba kushaya umuntu wesilisa. Ngiyanginika kahle njengohlelo ngaba ngimshayi. Angithi phela akanginiki. Mina ngize ngiphume ngaphandle. Manje wena akasafuni. Awusamhlonipha uNkulunkulu. Akafuni ukuthini? Ukukunika. Hayi. Kumele umshaye wena. Hayi. Iyona into oyigqugquzelayo leyo ukuthi ayenziwe. Angisho ukuthi ngiyayigqugquzela but ukuthi uyenzelani pho wena? Ipoint lami lithi if bekuthiwa uyanginika ngaba ngimshayi. Zandile mfethu wena usho ukuthi asenze inhlobo inkonzo. Senze inkonzo inkinga yakho wena. Zandile inkinga yakho wena. Inkinga yakho wena. Zandile abona uje akalaleli. Lezi zingicela muhlanye uhlanyela lapha yawo. Inkinga yakho wena. Ngizohlanyela nana bhuti. Inkinga yakhe lo. Ufuna mfethu ukuthi into siyenze noma mina ngenza into zenkonzo. Uma mfethu ngithi ngifastile ufuna ngenkani ngenze njani? Ngiyeke into zaNkulunkulu, ngiyeke ukwenza into ezibalekile zasenkonzweni, ngiyeke ukuthandaza. Wana lapho ngizwe ngithandazela wena ukuthi ushintshe uye lo mbhedo wenzayo. Ngishintshe. Usidakwa wena. Usidakwa wena mina. Angizwangithola bengidakwa. Wathi uzoyeka ngona usuthandana nami. Wathi uzoyeka ukudakwa. Udlaliswa yini? Hayi suka ngeke. Udlala. Ingakho nami nami ngoba ngiyabona ukuthi awushintshe. Kanti ngangikuzama awushintshe. Shothi ngizohamba ngebandleni. Ayikho inkinga. Ngizohamba ngebandleni ngiyobatshela ukuthi lo mfundisi wenu ngiyamazi emashidini. Bhuti ngikhuluma nawe. Ngihambe. Uthi ubevele engafihlile nje besazovela nakini. Bevele engafihlile bese. Uyazi ngihlezi ngimtshela ukuthi vele ngisazovela kuba futhi ngihlezi ngimtshela understand inkinga yami shama sent njengoba ngichazelile ukuthi umsebenzi wangiphelele. Understand? Umsebenzi wangiphelele otherwise vele ngase ngihlele ukuthi lo ngimthatha ngihambe ngiyomlobola kwaphela umsebenzi. Yini ke mina ufuna ngiyenze? Shothi iphutha lami ukuthi kwaphela umsebenzi. Ingakho nesebheva kanje. Ingakho sengishaya ngathi isilima sakhe. Ngithi mina ebandleni abazi kodwa ukuthi senzani mina nawe. Ebandleni abazi nje hlobo. Wethisi. Njengoba kukhona lamakhamera yonke lento oyibona la. Yebo, ichaza ukuthi kwa wena umsebenzi wakho uthi obatshene esontweni awusasizi kwalizwe lonke lizokwazi. Bazomazi ukuthi upendo onjani kusalayo. Wena bangawazi ukuthi isidaba somfazi. Mina bekade ngayidaba. Bakwazi ukuthi isidaba somfazi. Into efike shaya indoda. Ngeke bakwazi ukuthi uphishaya indoda. Bazongazi ukuthi ngenze ngiphinde ngidakwe futhi. Yabo nje ngiyayisola nokuthi ngangifitelana. Ngiyasola ngithathela ngala la ngiyasola. Ngoba ngiyeka lapha yana. Wazoyisola late. Ngeke phela mfethu. Mabhuti sisi mina anginankinga nokuthi uyaphuza yezo. Mina into engizolwa nayo la sisobhekana nayo ukuthi wena ukwazi ukuthi ufune into kumuntu umshaye. Ukwenziswa yini lokho? Awuliboni icala lapha, awuliboni iphutha lapha. Angithi uyazi uthiwa indlala ibangulaka. Nami nginolaka bakithi. Indlala ke bhuti uyayazi nayo ibangulaka. Ungakhala ngisho ukukhala mase kuthi ulambile la. Okay, nakho-ke esengichazela ukuthi ngalesikhathi umshaya akabuyiseli
unawo amandla ukuthi angabuyisela. Mangathi useyabuyisela ikuphi ozokwenza wena? Angeke ngenze lutho. Phela umuntu wesilisa ngithi. Ngizobuyisela kanjani kumuntu wesilisa? Oh, lento oyenzayo uyenza ngoba uyazi ukuthi umuntu wesilisa ngeke abuyisele emikushaye, ingakho wena ubona ukuthi umshaya. Hawu mfundisi. Haleluya. Angizayibona into engibhekene nazo bafo. Uyayibona into engibhekene nazo. Uzobuyisela kanjani ewumfundisi? Uyayibona into engibhekene nazo bafo. Uzobuyisela kanjani ewumfundisi? Uyayibona? Awucabanga ukuthi mhlawumbe angakubopha? Angibophe angeke. Uyakwazi naye lo. Ehleli lapho. Ngeke aze angibophe. Ngabe uyayihlanyisa nje. Ofika aqale ngakephi? Athi ushaya umuntu wesifazane. Akwazi. Angizayibona ke bafo. Mfundisi wonke ushaya umuntu wesifazane. Uyazigqaja into ayenzayo. Ohleze ethi hayi. Ngoba uyazi ukuthi ngeke menze lutho. Ngingabasha yena aphinde ahambe e-police station. I never. Into engaze ayenze lo. Uyazi naye. Zandile? Ingakho uyenza lento le. Uyenza ngoba Hayi uyayihlanyisa. Ngicela sihlukane. Yezwa yini? Angisakufuni mfethu ngikwazi. Ngeke ngize ngikwazi. Kodwa ngiyazi uma ngingafika endlini yakho. Hawu. Awonje kade ungicisha Ema. Usamdinga endlini yakho? Hayi lutho bafo. Yabo nje kumanje mfethu lapho ngoba usadingeki. Ave phela endlini yakho unezinto zami. Ngifuna ukuqoqa into zakho. So hamba phela soyiqoqa sohamba manje. Hamba soyiqoqa sonke. Uyithatha into zakho ungaphinde. Ungibusele nesikhiye sami. Ungibusele isikhiye sami esamina sona. Angisakufuni. In fact ngizoshintsha lokho. Ngizoshintsha lokho straight. Kodwa as long senokhiye. Hawu, angisakufuni hlobo mfethu. Ngiyacabanga-ke sisi ukuthi usuyazi ukuthi lo bhuti lo ongamazi uthi awumazi ubizela la ukuthi ubezokwenzani lana sizokutshena ukuthi awusadingeki. Nesibini kwaye wena. Yes. Sizokutshena ukuthi awusafuneka akasakufuni ubafo ohlukana naye mfowethu into engizoyenza ngifuna ukuthi naye ayizwe lento le. Manje ngikuzwile ukuthi ukhala ngendaba yokuthi amaphoyisa kuba nenkinga la kuyayifanela mfethu amaphoyisa kodwa manje ngeke anqabe amaphoyisa ne-protection order simqale nge-protection order lo ngoba ngibona ukuthi ngathi akasile ekhanda simqale nge-protection order ukuze angaphinda angene lapha kwakho angisile futhi ekhanda lezi zinto ozenzayo nalezi zinto oyikhulumayo khombisa ukuthi awusile ekhanda kumanje uyazigqaja usigqaja ngento engasile ngazi ukuthi ukufundele iphi lokho yosiza ukushintsha amaloka mangisuka nje la yongifica phambili mhlawumbe mina ngiyofica wena sihamba sonke. Oh, ayisho ukuthi ke siyofica nakhona. Siyaphambili sonke khululeka yes. Siyokubhunyela ngezikhwama zakho lapha. Ngeke wenze lutho futhi lento ojwayele ukuyenza muhleli naye ngeke uyenze namhlanje. Kodwa ngoba naye ke ebandleni bamlindileke. Angithi vele sibukelwe nabebandla bakhona. Kwayena uzophela umsebenzi lapha ebandleni isinkwa lesi la masithi bebemnikeza wona esontweni aphelile. Njengoba ungenamsebenzi nje usuwulopholo. Usudla imali yona leyo omnikelo ke manje angisabazi namanje ebandleni ukuthi na imali akho ngisho ishumi ebhanki thatha wena uyoyiphuza awu kumanje nje ngihaleka buthi ngicela vele siye ayiseke into engizoyikhuluma mfethu awubase ngiveze indaba zakho right ngicela ukuthi nje usisi awu ngempela akwazi akwazi ngeke ngikwazi mfethu ngiright ayiseke ngaphethe engizoyikhuluma nawe mina mfethu njengoba umbona la ukuthi unjani uhlala afuna ukulalela sezwile sesikhulumile somlungisi inkinga manje ukuthi umuntu wesifazane yonke into masimlungisa kumele simlungise njengokuba umuntu wesifazane khululeka bafo ngicela ungithathela yena mfethu uyazi angisoze ngibeke isandla my sister Bob soze ngibeke isandla mfethu mina wena kahle hayi mfethu ngeke hamba mfethu hamba mfethu ngeke mfethu ngeke ufundise mphumpulo hayi ngeke hamba mfethu hamba iba ukwenza izilima phambili hawu hamba ushaya amanye amadoda lapha phambili hawu bafo yabona bengayikholwa lento mfethu mina angifuni ukuqamba manga ngiyazi ukuthi yenzeka kodwa ngiyaqala ukuthi ngimbone ngisho umuntu esefikile lapha phambi kwami umuntu ezophenduka efuna ukuba isilwane kanje ubuzibonele mfethu ubuzibonele so mfethu njengoba bengisho ukuthi yabo into esizoyenza manje ukuthi sohamba nje sonke neteam uma ukuthi ufuna ukukhipha into zakhe lapha endlini yakhipha into zakhe ngashilutho bafo ngashilutho emva kwalokho sobe sesiyahamba futhi siye police station thola i-protection order ukuze nangelinye ilanga methi ufuna ukufika endlini ngenkani wazi ukuthi usuxhumana nobani noma ngathiwa futhi sekuze kwafika ekuthenini nawe ugcina usubuyisela makuwukuthi uyakulwisa bazi ukuthi bevele sefike ngokungemvume endlini so sokulungisa mfethu siyabonga ukuthi usibhalele siyacabanga ukuthi nawe mfethu usizakele Bonga mina bafo bonga kakhulu mfethu ngisize kakhulu bafethu angazi ukuthi ngenza njani nabo ngiyabonga kakhulu ukuthi ngisizile ngiyathemba ukuthi usula namhlanje ngeke ngiphinde ngimbone uZandile ngeke ngiphinde ngimbone angisamfundayo nje angisamfuni ngisho inamba yakhe njengamanje bafo ngiyoyiblocker kwa imagine namba yakhe
Ya ungakhohlwa-ke bafethu, umuntu wesifazane loya uzohlezi ney'ndlela zokufuna vele, Hhayi ngeke, kodwa nje hhayi mfethu sizama ngayo yonke indlela ngeke. ukuthi simphushe away. Akukwazi phela ukuthi uma ungasamdingi yena afuna ukuthi Hhayi nganele mfethu ngeke, nganele bafo. Abo manje ngi-right. into engiyibonga kuwena nje mfethu ukubekezela kwakho, ungamshayi, ungabuyiseli, ngisho uzibona ukuthi unawo amandla, ukwazile ukuba indoda mfethu. Bancane abantu abebengenza lokho, so ngiyakubonga kakhulu bafo ngalokho. Ngiyabonga bafo, kubonga mina bafo, ngibonga kakhulu bafo. So mfethu ngicela ungithathele naye ubafo babukeli. Eyi, angeke ngisho lutho bafethu, siyanithanda kakhulu. Ngicela sibonane ngolunye usuku.